Kulo dukalaja sengikhona sengiphathi kona channel yakhe hamba phambili ngezo mina ufeza ngithuthunga kumalo bathi ilasibona magumede mhlambe emangabe usemusha like kanjalo phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare okukhona okukhulu kunakho konke ingane zakwethu enabana masibheke indaba ezihamba phambili ngifuna sibheke ivideo trend lapha enkundleni zokuxhumana insizwa ezimbili ezilingisa labana abaculi ababili abakhulu lapha kwinsizwa uMroza kanjalo futhi nendlamlenze noKhuzani lapha umfoka mpongo ezinsizwa ezebe sezichaza lapha zithi zona amagama azo singoKhuzani omunye ke uMroza lapha zibe sezicacisa ukuthi ke zizobe zikhona lapha ekumcimbi iMpucuzeko maskandi festival zibe ke sezichaza amagama azo lapha mhlawumbe ngande kakhulu bafethu akubambe naye video uze nje ubuciko balezi insizwa ke ezilingisa lapha namaqhawe omculo maskandi uKhuzani noMroza nayi video bengamana baphike inkamana izinqa bayalazutaba bengamana baphike inkanopho setata bayala yeba mfowethu uMroza losinamsodisha ngishene ndlamlenze uKhuzani yebo sawubona sakwiMpucuzeko ovela bathi sibaphethe ngena kwiMpucuzeko ngiyadlala lendini yozolangana emgodini ngomcina oyamfowethu futhi omdala ngibakho